Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusetheni ezinto, amavasha abahlosile, bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukela phansi. Wathi angithi kunina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma kukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulele omashiya amahlangathi azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo igaba elimabanga lizalo uthumbu la Tshatatsha. uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Buke lo mpunga yesinti yabona namhlanje hamba nensimbi endala namhlanje. Ngihamba nempunga namhlanje. Ngiyayibona ukuthi nayi impunga abaningi ngiyazi bazobuza ukuthi lethiwa yesintu impunga yesintu kodwa ayikho. Namhlanje ngihamba nempunga ke namhlanje. Hamba nekhehla namhlanje elikhulu, ikhehla lakaNgcobo uMapholo kumashiya amahlangathi azoshumayela. Ngihamba nomkhulu wami namhlanje. Khona into yaziphethe Ngcobo umkhulu. Angibingelele mkhulu. Ya mshanami. Niyaphila kodwa. Siyaphila. Hayi kuyintokozo mkhulu ukuthi usugcina ulakhile ithuba lokuthi usondele la kwimpunga yesintu. Ya sibonane. Ngoba phela uma mkhulu uphethe impilo ngekubathanda abantu abaphethe impilo ukuthi basondele eduze ngoba sabantu sinezifo omkhulu ezihluphayo, sinezinto ezisikhinyabezayo ukuthi impilo singakwazi ukuyiphila kahle. Kodwa mhlambe mkhulu ukuthi ngaphambi kokuba siqhubeke mkhulu siphambili ngicela ukubatshela ababukeli bempunga yesintu ukuthi umkhulu ubani, uzibiza ngobani, usebenza kanjani umkhulu, lento asiphathele yona mhlambe yini asiphathele yona namhlanje. Ukuzichaze nje mkhulu. Mina ezami izibongo umkhulu ngunduna kaNdaba mina intombi siyancumela insizwe zamkhombisa esincane sakho mhlanje ngisengovisa azithula ngoba sigcwele amabethe. Ngizoma lapho umkhulu ngikubingelela ubabingelela umkhulu ababukeli bese uchaza ukuthi umkhulu uNgcobo ubani, ume negama lokutsezwa alisho umkhulu njalo njalo. Cha mina ngumsimbithi induka iphuka lensizweni. Awusuka madoda. Ihhashi elimnyama ilona ke leli ihhashi elimnyama. Lishaya izifo eziningi. Nemtheni lahamba layaphesheya labuya lapho lazoshaya kakhulu umhlaba wonke. Umsimbithi modisini. Ngixolisa ke mkhulu kungene emaDavid. Into ezokuthi ngingene emaDavid mkhulu ngifuna lento siyilandelanise kahle. Ubalula lamkhulu ukuthi ihhashi elimnyama le. Yebo. Lahamba la yaphesheya kwezilwandle. Omunye umuntu uzozibuza ukuthi induku le eyawele laphesheya kwezilwandle noma uyena umkhulu owawele laphesheya kwezilwandle. Induku itestwa nje. Ihlolwa nje. Kodwa yatestwa phezulu eNtabeni. Lapho eNtabeni ngiyabona eNtabeni. Lapho enganikezwa khona zonke incwadi zakhona. Lapha babeyithathela khona inyanga nenyanga. Ibasiza ngani mkhulu abantu mokuthi izovunywa ngisho phesheya kwezilwandle nezibhedlela ezithile nazo ziyayivuma. Ibasiza ngani mkhulu le? Ibasiza Islumo nje ngishaya mina ngesiphuno esodwa. Qondane nje nephethe Islumo. Yebo, nensuku zakhona nje ukuba lezi sesifike kulona usuku ngiyalizwa uthatha isiphuno esodwa namanzi abilile. Ufika aphuza isipuni la bese mfaka akhaphe namanzi abilile. Ufaka konke kanye enkomishini. Ufaka kodwa ngezipuni 2 abilile bese uthi 1 umuthi. 30 minutes noma ngabe kuthulele phansi sewuvukile soyathinitha ungena indlela ngoba abantu besilungu akuvamisile ukuthi bazinikeze ukuba bazohamba
khona indlela bazothatha uma ngabe umuntu sesimqalile kodwa mina lona umuthi ngithi 30 minutes usho kanje mkhulu uyathinitha yonke into yakho ungene engubeni yakho ejulile uye emsebenzini ufike usebenze njengabo bonke sekuphelile. Ngiyabona futhi lamkhulu kubhaliwe kwathiwa siphinde futhi ilwe nephika kanti izifo zonke yini mhlawumbe masikachazela umbukeli noma mhlawumbe ilwa nalezi zinto lezi ezibhalelwa ngoba kuyashona ukuthi ilwisana nesilumo iphinde futhi ilwe nephika. Ya kona ngingasho kanjalo ngoba abantu abeza kumina abanye bafika sebethi yamsiza ephikeni omunye athi yamsiza umzimba wakhe nje uhlale njalo njena right. Uyabona manje ngingasho ngithi mina uzifo zonke ngoba impendulo ilethwa abantu kahle kahle ngalesikhathi mina ngiwenza ngisuke ngingawenzi ngithi uzifo zonke kodwa ngesimo sokuba ufika kumuntu ufika ukhahlele izifo umuntu esezongibonga kuba nasi isifo esithize sesikwazile ukuthi sinyamalale siphele sizwakala manje sekungcono ukhona umehluko ngabantu ngendlela ehlukene nangamagazi ahlukene kodwa kusho ukuthi yona ifikilwe nazo izifo. Ngiyabona futhi lamkhulu kuthiwa ivuselela namasosha omzimba ngike ngayiphuza mkhulu kodwa uma ngiyiphuzile mkhulu anginazo ke izifo mina engathi mhlawumbe kukhona izifo azikangeni kufanele phela singangeni ngoba ngiyaziphuza mina ngeke ngayiphuza mkhulu kodwa khona into engayiqaphela uma ngiyiphuza ngathi uma ngiyiphuza ngezwe sengathi umzimba uyashisa kwangathi udlala amabhampa umzimba uyashisa ngabe mhlawumbe lokho kwakusho ukuthini mkhulu kwakusho kona ukuthi unyakazisa amasosha omzimba nenduku nomntombi bese kuyavuseleleka yebo uyabona ngiyajabula igazi nokuzi kodwa uphuze ngamanzi ashisayo khona uzosheshe ufike. Ngiyabona futhi mkhulu ukuthi kubhaliwe ukuthi iphinde futhi ilungise nani ne-BP ne-stress ngoba mina uma ngiyithatha wena mkhulu ngangibona le ndawo le ukuthi uma umuntu mhlawumbe wenza into eziningi osebenza kanzima ngase sengiyithatha uyabona ngase sengiyiphuza ngayizwa kodwa egazini ukuthi ayikhona into eyenzakalayo ngezwe uma kungathi manje ngiyashiselwa emzimbeni kodwa ke ngiyajabula ngoba mkhulu naku usuchazile mhlawumbe mkhulu masizohlabela phambili ngoba ngiyayibona le nduku ukhona lena mkhulu kodwa lena mangithi ngiyayibheka istrong yona istrong kakhulu yona mkhulu ngabe mhlambe ukhonana umehluko phakathi kwale nale strong noma usayinduku eyodwa yenza into eyodwa kodwa mhlambe la sekuqiniswa isandla ngoba phela igazi labantu alifani kungabe mhlambe le edark kangaka yona yenzani ngoba ngiyayibona nawo ukuthi ibhaliwe ukuthi isashaya sona isilumo nephika manje futhi nayidile ne-BP bakhona abanye abantu abake bathi mina ngiyaphuza nje kodwa zingisizi ngalutho yilapho ke ngike ngithi mina ake ngiqinise ukuba strong wayo yabona labo bantu abanenkani bese ngithi mina kusho ukuthi kahle kahle hayi ngokumkani bobuntu kodwa umkani besifo sakhe esikiyene egazini bese esheshe edela ngaze ngathi hayi ke ngiqinise la isandla ukwazi nje ukuthi kubile kuze kujiye bese ngikwazi ukuthi ke ngikhiphe eceleni mhlambe nje mkhulu uma mhlambe singagoqa kodwa umqondo uswenza ube sobala kumbukelo obukele wonjani umuntu odinga ukuthi athole ihhashi elimnyama leli onjani nje nabo abantu babukele ubani kufanele ukuthi ayithole umuntu mhlawumbe onezifo kuphela noma ungenazo izifo kubalekile ukuthi aziphuzele nje ukuze ahlale ngaso sonke isikhathi igazi lakhe ligijima igazi lakhe lisesimeni esikahle ngathi njena kuwo wonke umuntu ngoba nomuntu ongatsheli ukuthi unesifo kodwa kumnandi nje ukuba ngelinye ilanga noma kathathu ngesonto uyishaye ngoba iyakwazi ukuthi ikline bese lapho ichamisa ngoba okusemqoka umuntu ufanele ayocha
kunjalo yabo ngelanga ngeke ngisho ukuthi fanele uqhame kangaka kodwa nje fanele ukuthi uqhame ukuze kutshengise ukuthi amasotsha omzimba ngaso sonke isikhathi ayakwazi ukuthi abiliteke kungafani nemoto esipakile imoto uyazi ukuthi amapisting ayalasa manje kufanele imoto epakile kodwa wena ukuthi zonke insuku uyahamba kukhona impilo ufuna ukuba uyihlanganise na ufuna ukuhlanganisa uye emsebenzini uyaphi njengoba kushisa kangaka kodwa igazi lakho mali ukwazi ukuba kudreneke konke ukukhathala nalokudla umkhulu esikudlayo nokudla esikudlayo oshwama laba yonke letho fanele yonke letho iklineke okusho ukuthi umkhulu lembiza le idingwa yona wonke umuntu ophilayo yes ukuze akwazi ukuthi aphile kahle afikelele njengoba nje kukhona izinto esidlayo ezingalungile umuntu uyayidinga lembiza ukuze ikwazi ukuthi imclean ngeke ngayithinta mkhulu kodwa manje ngamkhononda mina mkhulu ayi mkhulu kodwa i-teaspoon mkhulu ngizofaka i-teaspoon nje emanzini cha mina ngangithe ispoon engathi mkhulu wanginika le strong nasi ispoon mkhulu singanga ispoon ngifuna unginikeleke manje le strong i-teaspoon iya ngokukhula ingane encane i-teaspoon encane kakhulu uwafu i-teaspoon namanzi abilile ngoba encane ingane efana ngaso sonke isikhathi uyithola ifumbethe izandla yabona bese ikwazi ukuthi iphefumule kahle ingajuluki ngoba naku ukujuluka kwengane kubi ngoba kusuke kube ukukhombisa ukuthi khona umthambo othize ofinyele yabona edalweni kwengane efana ukuthi ingane ikhombise ukugoqa izandla ikhule nje kanjalo ingane bese nokulala nje okuhlelekile hayi ilale ngathi inomoya wokuthuka yabona so nayo iyakwazi ukusizakala la bese kodwa ubekeka kude lo muthi kubi ngoba mangephutha mangathi ihlangane nengane ingakwazi ukuthi ikline yonke ushukela kanti namhlanje siphila ngoshukela njalo mhlawumbe mkhulu usathinta kuyona indaba yoshukela ngabe mhlawumbe umuntu onoshukela yena uyakwazi ukuthi mhlawumbe ayiphuze imilekelele iyakwazi kakhulu ngelanga nje nangelanga ukhamba ukufika kwayo nje mangathi ujahe ukuthi 3 days 4 days ungathi kufika elangeni lesi5 ube sewunako nokuyikhohle ngoba uyobe sewukhululekile nje umzimba wakho sekungenako ukuthi namhlanje sekungenako ubhathi sekutholakala nje ukuthi yonke into seyinormal sekulula nje ukuthi kube kuwenako ukuba kambe into eyenza ukuthi ngihlale ngijabule njalo yilo yamuntu bese ubuyibuyela nje ube impilo nje yakho kunjalo mkhulu abantu sebesizwile la sichaza khona umuntu kumanje onomuntu omazi ukuthi une-BP unoshukela unezifo nje ushawa islumo njalo nawe uyafisa ukuthi igazi lakho nje lihlale nje liphilile uyafisa ukuthi ne-stress esikuphethe sithi ukwehlika mbijana uyafisa nje umbukelo wempunga yesinto ukuthi kube khona into eyisiphungo oziphuzela yona ezokwazi ukuthi ikuhlanze egazini lakho ikhuculule ukungcola ngale ukuthi uzogijime kakhulu etoilet kodwa ngokuthi nje uphuze bese uhamba uye kochama umkhulu uthe ufaka into engangespoon bese ubilisa amanzi wafaka enkomishini bese uyaphuza izokulekelela amkhulu nami ngiyayazi ipuni nje ezimbili zamanzi abilile bese lo muthi noma ungabandi uhlalise nje ngaphandle kwefridge isipuni esodwa siyawudunga ukushisa kwalawa amanzi amabili sokuyabe lapho soyagonyana lula ungazange uphephetha ngophela lona isipuni salo bandayo sikhona sawo umuthi okusho ukuthi enkomishini amanzi abilile izipuni ezimbili bese uphinde ufake isipuni esisodwa somuthi nabona bonke abantu umkhulu none-BP nonoshukela indlela yokuzwakala nabanye-ke abasongelanayo athi umuntu
ngoba kuqala ngalesikhathi ngokuqala lo muthi Yeah. kwakuke kufike abanye bethi bona baye toilet ngokuchatha Yeah. yabo nakuphuza nje insuku eziwu3 uphuza lo brownie ke lo ngathi strong noma ungazange uchathi Uyakwazi umuntu insuku ukuthi uyakwazi nje ukuthambisa. yakwazi ukuthi ine yonke le manje wonke amathumbu yonke indawo wonke umoya nomoya uyaphuma Okusho ukuthi manje umuntu ovalekile na ovalekile eswini ongakwazi ukuthi uma mhlambe eyakozikhulula fika khululeke kahle othi fika khanule kakhulu uyakwazi ukuthi umethola lo o-strong kakhulu aphuze nje bese kuyakwazi ukuthi bese uphuza njengetiye wona ufudumale kuze uzokwazi ukuthi ushayele oyamoya ngoba empilweni yethu kunomoya lethi pressure noma ubani unayo nongenawo ukuthi unoshukela kodwa unepressure yalokudla yazi zonke izinsuku ngoba empilweni uyazi ukuthi umuntu fanele ashiphe fanele abhode kuyimpilo leyo hayi ngoba hayi qiniso ukuphefumula yeah uqiniso ipressure nje yinto ekhona umuntu kubalekile ukuthi ashiphe yes ashiphe abhodle impilo yokuba lokuthi fanele kube khona lapho omnyakaza khona manje le iyakwazi ukumsiza le okuthi uma mhlambe evalekile umoya ungaphakathi kodwa uma kwayiphuza ube sekhululeka naseswini akwazi ukuthi kubuka hayi bona kubalekile khona odokotela engangabezwa omkhulu bethi bekhuluma njenganawo ukuthi ukusuza nje kuyinto ebalekile ngoba ukhipha umoya omdala okade uhleli ngaphakathi eswini hayi ngizwa kahle nanokuthi lokudla kade ukudla kusefekile phela ngithi manje kunako kusefeka ngaphakathi umzimba uzenzela wona unamadiya khona nemshini nayo yonke into umzimba nomoya futhi uyakukhipha la ekudleni uyabona lento ekuthiwa umsoco leyo nto isisu siyakwazi ukuthi sihlwane isikudla okumnandi nokubi nokunjani uyabona nofish nomfino uyakwazi ukuthi ukuhlukanise zonke lezi zinto ke la emzimbeni wakho zinako ukuba fanele ukudle lethanga kunesikhathi ukuba lento fanele uyidle kusho umzimba mkhulu asingawageqa amagula ngoba semuka umbukelo usekuzwile umbukelo wempunga yesintu ungenzeka ukuthi mhlawumbe uhlushwa kakhulu isilungu ngenzeka mhlawumbe ukuthi uyasongelana njengoba umkhulu echaza iBP iyakwazi ukuthi ikulekelele lento noma umuntu onoshukela uyakwazi ukuthi ube nje sezingeni nje kahle umuntu ofisa ukuthi nje umzimba wakhe uhlale uklinekile uhlale uhlanzekile ngaso sonke isikhathi uyayiphuza lento uma beyifuna ke mkhulu lento bayithola kuphi abantu noma kufanele bakuthinte noma mhlawumbe ikhona indawo eyikhemesi onayo la itholakala khona lento itholakala kuphi mshanami ngoba wena sike sakhuluma nawe wazi washo wathi lonke itheki lakho lapha nje ku Albert ku Pan Street kukhona ishwama la KGC shwama nawu lapho nje nali ihhashi elimnyama sengizovula zonke izinsuku manje ngoba sengiyabona ukuthi phela wena mshanami okwazile ukuthi umnyakazile unjalo mkhulu bazofika kufanele bafike mkhulu beze bazolithenga ihhashi elimnyama lizoba usizo kakhulu umbukelo wempunga yesintu impande le umkhulu ayihlanganisile la iyakwazi ukuthi yenze zonke lezi zinto ekade ezichaza kuya ngokuthi ke wena muntu isiphi isifo osibonayo kuwena ngaleso sikhathi kulezi asizibalile kobaleka ukuthi mawukhona leThekwini uhambe uye lapha ku Pan Street ngase KGC KGC mkhulu KGC ukhona ke lapha ihhashi elimnyama kunomama kuthiwa uMadube ophethe lapha kodwa ke mkhulu ngicabanga ukuthi mina kuhle kakhulu uma bezokushayela kwinombolo lezi nale mphilandaba kufanele ukuthi bekhona abantu ukuze bezokwazi nakhona ngoba bayazi imphilandaba nakhona bayithola ngoba phela yakithi phela lembizi
Yayithi impela mkhulu. Ayixubene nalutho ke la ngifaka into yesilungu. Ya kodwa ihloliwe. Ihloliwe iphasini nencwadi zayo. Nawuthanda njena uhlala unayo. Udokotela mayekubuza uhambe nayo. Yebo. Uhambe nayo ufike umtshengise. Naye itest ayenze yonke into ayithandayo. Yonke into ayithandayo. Iphasile. Ingakho ngifaka ilebuli nje. Nalo ne barcode. I-barcode ikhona nansi i-barcode. Yebo ngizwa. Nansi i-barcode. Unjani? Yokuba iphasile. Yaphasa ngo 2010 yaphasa emelika yaphasa all over wonke umhlaba yaphasa Ihhashi elimnyama hayi abantu abalithola imkhulu ihhashi elimnyama baphile nabathandayo ke ukuba bafuna ukudayisa ukukhanda imali ngoba ayikho into engiyithengayo amabhodlela phela le lebuli ngakwazi ukuthi ngibadayisele basupply umuntu enza imali ngoba isimo sokuba makwenzeka imali phela namhlanje nami ngiyithanda futhi mangahle thiwa nje banengi abafikayo bazo-order ngabehlisela nje ukuya eNtabeni ngekho umkhosteni ukuyomba nje mina ngiyaduphunaka ngimbi nokuba ngoba esami salwazi siyalo kuba ngishaye ngiyaduphuna nje duze komfula ngihambe ngiyowasha ngipheke hayi asingageqa amagula mkhulu mbukelo mpunga yeSintu TV nanti ihhashi elimnyama labofuza imbiza lena mbukelo mpunga yeSintu umkhulu njengoba echaza ukuthi kunabantu othola ukuthi bahlushwa izilumo kakhulu kunabantu othola ukuthi mhlambe une-BP iyenyuka kakhulu iyakwazi ukuthi iyehlise kahle nabantu abanoshukela naye iyakwazi ukuthi futhi balekelele usebaluleke ukuthi nomuntu othola ukuthi uyasondelana uma eya endlini yangasese akayi kahle ihlukeneke kukhona le oyibonayo ngathi ayikho strong bese kuzoba khona le strong kuya ngokuthi ke mbukelo wempunga yeSintu wena lokho kukuphethe mhlambe sekukuhlupha kangakanani uma kuukuthi mhlambe le ayizweli kubalekile ukuthi uphinde umthinta umkhulu bese akunikeza unumber 2 wakho lona ke wona strong ozokwazi ukuthi wenze lento oyidingayo nomuntu ke nje ufuna ukuthi azihlanze umzimba wakhe ahlale ehlanzekile nensizwa nazo kubalekile ukuthi zizitholele nento ukuze nemithambo yegazi ikwazi ukuthi ivuleke naloko futhi iyakwazi ukuthi kulekelele nabantu abasebenza kanzima othola ukuthi umuntu mhlawumbe uhlushwa na istress uyakwazi ukuthi ayiphuze iphuzwa nje ispoon njengoba sechazile umkhulu uyixube namanzi abilile bese uyayiphuza ayibabi ke mkhulu ngangithi yababi uma uthi kufanele ukuthi uthele ispoon bese ufake emanzini ngithi hawu kwangababa pho kodwa ngezwe ukuthi ikhona into engiyithi ngisho ingane encane njengoba ngisho ngithi kufanele ibekwe lekude ngoba ingane iyathatha ivele iphuzele ayibabi bukelo mpunga yeSintu TV asibonge kakhulu ke ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshisi siyacela uthathe udlisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke sisubscribe ku-channel yethu enkulu impunga yeSintu TV bese sithi nje impunga What was that?